Ima kusuka kubhodloza wawubeka phezulu. Asimnike ihlombe, sijikizele shamakhwela for ukhathide umfoka Ngobe uTatha bosala bethunga abanenalithi. Ayeye Tata, yeye, ayeye Tata, ayeye. On 5, 4, 3, 2, 1. Khathide Tata ugodo bosala bethunga abanenalithi. Esamile engakakhuluma ngabingeleli, ngicele beze simnikeze lento. Lensizwa ngayithi ePietermaritzburg ukucima omkhulu woKhozi FM, ngathi ngifuna ibese state. Ukhansa sita khona izigi zikaMalakwane, wazizwa nami izigi zalensizwa ngazizwa emsakazweni. Cha, kunensizwa impela eza ngezigi. Uma walensizwa enamehlo amahle impela, ngangambona uma wayo, sakhuluma izinto ezimbalwa naye. Ikhono likhona and emsakazweni umele njengamanje, noma ngiseGoli, uma ngikuphi, ngilalela u-3 to 6 noSel Beyonce ekuKhozi FM. Asimnikezeni, simnikeze imbatha. Mina nginegunya ukuthi ngifake umqhele la. Angwezwa amantombazane kekizela, amantombazane, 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 amakhwela, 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 amakhwela. Ngangithanda ingoma eyodwa nje ngisayisakazela eyayithi yaduma imoto, shimu shimu shimu, sesiyahamba ma, shimu shimu, yaduma imoto, shimu. Nabezitha, cha, ningahambi nina besilo, ningahambi nina besilo. Impucuzeko inendondo ekwenzele yona, bese kuba i-certificate. Mina kodwa as uMr Magic uboka Mambulane ugida ngaye eshowe kwenyembe, angikufake lemqhele, kwakuyimina ngiyagcoba. Awucohostanga, usakaze usika ngengoma, wenza iy'manga. Lesi hlelo lolo lwenze uKhozi FM libe namandla. And Tata, qhubeka unyuke phezulu. Angazi noma ngithi it's not over until ufike phezulu. Asinike ihlombe elikhulu, sikizele shamakhwela umbokongobe. Umthiya lo mthiya emakhuluma ngemvunulo yabantwana, isilo esihlele phansi sikhotheme, uyo wenza imvunulo enhle. Mfethu, sikhoma uphopho legwalagwala, siyayiqhenya ngawe. Cela ukuza umsindo ebingelela. Ayeye Tata, yeye. Vumani bafana nginkunzi, vumani bafana ngujikele, vumani bafana nginkunzi, vumani bafana ngujikele, vumani bafana nginkunzi, vumani bafana ngujikele. Sengisuke ngaphazamiseka manje, ngaba nebhadi lokutetema, izwa lisavumi kahle. Sisuke yangithinta lento ebiyenzeka lapha ngaphambili, kodwa-ke cha, kuyalunga. Ake ngiphinde nginizwe futhi, ngicela niyivume. Vumani bafana ngenkonze, vumani bafana ngujikele. Lo mungaphika, lo mungaphika, lo. Bafana ngenkunzi. Vumani bafana ngujikele. Awuhalala, halala siyabongela. Halala, halala siyabongela. Awuhalala siyabongela. Nakho engikwaziyo. Hey. Sono. Eheni. Wena baba wamuzele. Awu baba wa baba wamuzele. Awu baba wa wena baba wamuzele ndoda. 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 Awu baba wa wena baba wamuzele. Awu baba wa wena baba wamuzele. Awu baba wa wena baba wamuzele ndoda. Awu baba wa Awu ngiyanithanda kakhulu. Uyanibingelela uMankatha Zithusha ngoba siyayithola uklebe ngephula babeke bosona bethumba bengamuntu bekudla benethole. Mina ngikuza kuna ziqobe ezinye ngifuna ngamanga amasaka sezikhothoza zilele lesehlamadlula njengenansifuka ngome. Mshawe ntombi khani unina kodwa kodwa kwami lengane ngoba kanje ngiyihlola nje zolo lokhu sekwenze njani manje. Ngoba abanye begudla bethi igcwele ikhwebe kodwa igcwele amahlezi ntombi zaqoma qede bayashinga onina. Iyeke mama iqomela thina khona ingandawo eqomela nje. Ithi angigobhozele nje ngamazi ngoba ithandayo hlala zishuka ubusika nehlobo kwabamzondayo. Phuma lapho kwanongoma la ngiqhama khona esizweni sabamadlakazi. Inkosi yangithi inkosi engiphethe ubhekitini akaphuma nyova kabhoke kabhebhu amaphitha asojisa akajama ngendaba kazulu amalandela kule nkambo zabafokazana umzulathi debile esinya samasosha esinye samagugedlela usibindi gidi usibindi simnyama sonke nenyonga simqoqwa imikhonto iyayibanga ililo iyayibanga iyinyembezi umnumzane ehlabakelanga abanye abanomzane bayasaba ushontshe emkhameni ukuxambana zaphuma umbayibayi ngaphansi nangaphezulu umjaheni masosha umjaheni magumgedlela kwandaba engasinakufakwa nolele ukuba kwaphuka ukufika esandlana Umagasa emini libali nomagasa kadina ubuhlobo. Phuma kwanongoma lapha nokusize khona isilo samabandla onke. Wakhangela amankengane. Umzulu kaBhusho obukhali.